Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. For you here, please subscribe before the end of the video if returning. Thank you for love and support. I appreciate you. So sawukuyogele ye modern traditional wedding ya Mangwabe next week simthanda ukuthi hayibo silindele ukumbona ekhazimula eshaya imbala yakhe kukuhle yabo eyikhethele naye isudu ezoqhomiseleka sezwa ngoMakhumalo ukuthi ngesikhathi ngomembesi ukuthi namhlanje uzobuqala ugqokiswa yimi kasho uMakhumalo kumembeso wakhe. Wait guys, mase ngihleba ke njalo njengoba nje ngizosho ukuthi ku season 8 silindele umembeso. Uma ngabe sehambile isikhombisa indlu silapha ya komalume kuduze nakamseleku. Angibambanga kahle ukuthi indawo ayithole ngomseleku nemahambo oyifunela yena ke inkosini yesigodi bamnika indawo. Manje nje indlu sayibona ukuthi nje kwara2 ukuthi kwenziwe zonke izinto indlu iphelele kushoda nje ama-touch up amancane umembeso kaMangwabe. Sengiyakhuluma lapho ukuthi senginokuhleba engakwazi nami kodwa ngizoyiqoqa sukela next week. Sengibala ukuthi le ndaba ngizokhuluma kule ndaba yedeko. Sengibala ukuthi sawubona umembeso waMakhumalo ke sengakhuluma uthe kwakukuhle ke yabo nje lokho ukuthi heaven on earth sabuka lapha ya kaMakhumalo kaKhumalo. Uyabo ideko ikhona ideko leshawa ungaboni ngisho ungaboni umcondo wetafula ukuthi leli tafula linjani sekushawa into zakhona. Kube khona futhi letafula olibonayo ukuthi itafula leli kodwa lihambisana nezitulo zakhona kuhle konke kuyinto nje ukuthi mase nihleli khona la nimenyiwe ningasaphumi nihlale lobo bukhazikhazi. Kube khona le deko yokuthi awenzi umsebenzi udlule esiqede yabo kodwa nakhona siwomakhelane singakhulumi kakhulu sihlale sibuke kube mnandi sikikize ngoba into ebalekile umcimbi. Ingakho kade ngithi lapha into bengisho ningaze niyithathe kabi. Ngisho ukuthi ideko yayishayiwe. Hayi ukuthi nina guys nibuye nibe nento wrong. Niyayitwist izinto umuntu ayikhulumayo. Ngisho ukuthi ideko yayiseqopheleni eliphezulu. Ideko wawungasho ukuthi sikwenye indawo kanti sisemzumbe. Le ya deko yaMakhumalo. Ideko yakumembeso kaMakhumalo yayiuMakhumalo. Angisebe uMakhumalo ushamswenko. Manje nedeko yakhe fanele isondele ku-style sakhe kumswenko. Ilento bengisho. Angithi i-video i-episode ihamba nathi siyangena kaKhumalo. Masingena siyabona hawu nayi indlu ekhiyekile, indlu le awusatholakala ukhiye kwenziwa kanjani akaphoswe ngewindi umfana akaphume ngewindi ngoba kufanele kuqhubeke umcimbi. Kuba nesiphithiphithi vele kumcimbi lo oba nezulu. Ikhona nje into eyodwa abantu abazophuma nayo ukuthi beyihlebe. Sikhona leso sidididi ngoba kusokukhona nokuphenika nani. Mase ngisho ideko ngibala ukuthi kwakhishwa imali efanelekile owenza umsebenzi wenza into efanelekile ngoba masusetendeni asisaliboni ukuthi itende umbala walo linjani yabo konke lokho okulaphakazi sikwenye indawo manje nasi sema viewers naba bephakathi babisho njalo kwakuyi-level yaMakhumalo leyadeko. Bengisho njalo ungaze kucaphuneke kabi. Ngiyazi phela ukuthi njengoba nifikiswa ukuthi hawu lo fix eseyohlebayo ikhona into engizothi ngikhulumile mase niyicaphuna wrong. Bengincoma ngithi guys bengincoma nengubo futhi ukushintsha kwakufanele ukuthi uMakhumalo eshintshe uMakhumalo owestayela bangeke uMakhumalo simbone ngengubo eyodwa kumcimbi wakhe. Fanele shayelo umbala awuthandayo aphinde ezongena ngomunye umbala awuthandayo. Washintsha umseleko. Angisazohamba ngiyobuyela ke ngiyobuka ngoba sisazokhuluma ngomembeso. Umembeso ke kuphiwana izipho. Mina ngisho ukuthi uhusband usuke ezoprove ukuthi ngempela ngizomthengela ibeef. Ngempela uzowadla ama-veg. Ngempela ama-fruits akawathandayo uzowadla. Lezi zinto ezikhishwayo kokuyiphiwo ngoba kuthiwa i-gift giving ceremony. Leyo nto uthi cha iphakethe likhona li-right ngeke ngidlale ngendodakazi yenu. Usho kubani? Usho kubazali. Usho kubani? Usho ekhaya.
likankosikazi. Ngalezi zipho ey'fikayo ngezinto-ke ey'lethayo, kube-ke umembeso-ke, kube-ke kuhleke, kudliwe-ke, kube mnandi. Sesilindele okanesi, okaMangwabe, sifuna ukubona uMangwabe. Phela kuwuMangwabe nje kuwusuku lakhe. Evele efika uMacele kuzothiwani? Soyithini leyo ndaba? Soyithini indaba yamamkhulu? Ngoba ngiyenzeka umamkhulu evakashe eMzumbe, kanti lapha yakamalume kaMangwabe kuseduzane. Cha, ngiyayithanda idrama guys, yazi ngiyibonile nkosami, angazini khona into engikhumbuzela ukuthi ngiyayithanda idrama, kodwa ngiyithanda ngendlela enenhlonipho. Ngiyithanda sakucasha, ngiyithanda sa-Aunty Sorisori. Nimbona u-Aunty Sorisori lapha ku-RShowD ku-season 2, ngeke ngikhulume ngo-3 ngoba u-3 angikukhumbuli. Hayi bo, u-Aunty Sorisori wayema lapha ekhoneni, mase semekhoneni ebuka zonke izinto zenzeka phambi kwakhe zizophela, mase yasondela sekuphelile, mase sisokwenzenjani eseba mature ekugcineni. Yimi-ke lowo kuma-TV shows, kodwa guys, kuma-TV shows ngicela ngizwe kahle, kuma-TV show ngiyithanda sa-Aunty Sorisori. Yey, wayengichaza kanjani, evele eme laphaya esho ukuthi hayibo kukhulunywa kanje ngoMabusi, lapho uyahleka naye, siyabona ubuso bakhe buyahleka. Kuyose mase kuqediwe ethi phela uMabusi akumele ezizwe ngathi ungaphandle egroupini, mase simfake. Hawu, yabo umsindo mawungazwani nawo, akuthi ukuthi qhu umsindo khuza, ngobani awuzani nalento. Kodwa mawuyithanda hlala kubukela idrama, mase uyathula nje, yabo uvele singazi ukuthi-ke uyathanda noma awuthandi. Yimi-ke lo cha, ubuxoki bami-ke ngizobuvuma phambi kwenu ngoba nizokuzwa la kuma-video ukuthi idrama yona ngiyayithanda, kodwa ngibuye ngithi hayi, cha-ke kungahlonipha ngamsana nakho. Mina bengibuza ukuthi sizothini uma uMacele sevakashe eMzumbe, umamkhulu esebeke iminyaka, esebeke terms and conditions, esebeke ingubo yakhe emhlophe asayicabanga ukuthi ingubo emhlophe azoyigqoka injani, esebeke ukuthi seyidlulile indaba yokunegotiate, seyidlulile indaba yokuthi uthi ngithi. Shiya phansi zonke lezi zinto, ngiqondana nomamkhulu ney'ngane zami, angisahambi kwamcimbi. Avele athi qi eMzumbe, mayethi qi eMzumbe ziyawa kamakhelwane, ayithole sephakathi, esebizwa yigqomu, esebizwa yiphiyano, esebizwa yingoma. Ukuba naleyo mcimbi leyo usawuhalela ukuhamba, kodwa uthi uyazi u-MC wakhona, ngese phela basuke befake iy'pika kuze umphakathi wakhona. Uze u-MC uthi hayibo lo MC yasibiza, asifuni ukuza, yabo asifuni ukuthi ingathi uhamba yonke imicimbi. Cha, imicimbi kuyenzeka ungayithandi njengami. Nginitshelelani-ke lokhu, cha angisithandi isiphithiphithi, nginenkinga we-guys la kugcwele khona kakhulu. Ngiyathanda kodwa akuvumi, ngihlale la kuphethe. Uze u-MC uthi hayibo MC, uthini MC, asisondeleni siyozwa, yabo leyo mcimbi leyo. Avele-ke umamkhulu abizwe u-MC, sizwa idrama, sekuthiwa mamkhulu kanti lo 20 years loyana, wemamkhulu loya 20 years yana owavusa ubu-prayer warrior bakho, usuthini ngawo? Hayibo, indaba yamamkhulu guys, hayi ukuthi ngithini, kodwa ngiyafisa yazi ubamkhulu ngalolo suku laMangwabe engadukela ngaseMzumbe, sibone ukuthi u-MC ngeke ambize yini, iy'pika sezisho. Mhlawumbe sekuthiwa-ke siyabonga abakaMseleku, yabo ethi ake ngiyosondela ngizwe. Umamkhulu kumembeso kaMangwabe, niyothini? Hayi ukuthi ngoba umamkhulu yabo okwakamseleku nomamkhulu, ngifuna ukuba no-social media uphendukile ubheke phezulu. Ama-app lawa ku-social media sihlangana kuwo ebheke phezulu. Into bengakwenzelani idrama guys, bengakwenzela bembize noma sekuyophela, kodwa nje anyathele lapha egcekeni komalume kaMangwabe ngomembeso. Hayibo, umamkhulu noMangwabe mabekhuluma bayatholana ngenkulumo, kuba yilokho kokuthi uMangwabe nje uno-final say,
babanga lokhu mamkhulu nomangwabe. Umangwabe la ime khona umila nesi beyidazi inkani. Nesi mangwabe la ime khona umile futhi akasho ekucasheni ukuthi ngimila, usho phambi kwabo. Mase kuthiwa lapha kwi-meeting uthini mangwabe angathi angisho lutho. Hayi anginandaba nale meeting ayibalekile kanjalo nje. Kodwa mase kuqondana naye sekuthiwa number 4 number 5 4 5 number 5 lo hayi sesimsusile seku number 5 sesimbiza ngapha. Hayi lo usho phambi kwamakhosikazi ukuthi mina mangwabe endabeni number 5 ngithi. Manje sithini siphelile iminyaka ewu7 noma ewu6 umangwabe usatheni endaweni yami mangwabe number 4 ngo number 5 ngithi. Manje siyashiyana ke ukuthi hawu kwangathi umcontroller ngempela. Kwangathi mina ngisho ukuthi uyamcontrol, kwangathi umcontroller ngempela ngoba uthi umangwabe ngimile ekube number 4. Yisho sekuthiwa ka ama-girlfriends lawa yabizwa ngaphandle awu10 kodwa unkosikazi ogcinile yimi, mangagcinanga ngiyaphuma. Umamkhulu-ke lapho kusosekuthi angaze akayofunani ngoba phela umamkhulu uthi hayibo ngaze ngadeleleka. Mina angibanga na choice. Sekukhona nje ofike esho igama elilodwa lizwakale. Nami ke ngithi asingeni ipolitiki yabo. Ipolitiki yabo asingeni, ipolitiki yabo bayikhethela ngokuthi bona benze njani bashade nobaba uMsiliko. Ngeke vele besho into efanayo, abafani bahlukile, ukhona uzofana, ukhona ongeke kufana. U-social media ube njani? Hey umamkhulu nabo wabavulela amagethi, wabavulela emzumbe, vele kunjalo. Kodwa manje inkulumo ezibanjwa lapha kuma-pillow talk ayifani. Manje uNesi utheni-ke elami igama lithi elamacele lithi. Niyabonani kodwa sisengihluphile? Niyabona? Hayi. Nama ngisando guys ukuthi yabona angisitholi isikhathi sokuthi ngihlale phansi ngiqonde ngithi okay angikhulumeke. Ngenze i-record, ngikhulume nge-review kamnandi. Manje guys kuPeter yabona 2024 mina ngizoba nalo ithuba sixoxeni guys ngo-2024 ukuthi waze wamahliphi 24 ngisho isikhathi sakhona. Ikhona into e-wrong eniyenzile sivala unyaka ngeke. Ikhona into eniyenzile sihlukanisa unyaka ngiyanisola futhi angisola nina. Khona into eniyenzile e-wrong iyaprovoke kwi-authority yaprovoke lapha uSimakade. Le nto eniyenze siwuvala u-2023 ngoba le 2024 yenina sivuka kunje silale kunje kuyiwishi kuyisiphithiphithi kuningi sogcina sesilala phandle ku-2024 izinto ezenzakalayo ezisheshayo. Nami ngaze ngiqonde ukukhombisa ngiqonde ukunichaza ukuthi akwenzeki ngithi ngizoba naleya order enganginayo. Ngiyayikhumbula nami ngithobekile ngibala kahle ngisho nje ukuthi unkosikazi number 1, unkosikazi number 2, number 3, number 4 uyabo ngikhulume kune order kube mnandi kanjani. Nami ngizwe ukuthi hawu uthe wasi nje click kancane kule video uzohlala ngilale. Manje ngirecorda ngibuye ngisho ukuthi hayibo inkosi yami bazosho ukuthi hayi akukho serious lo ntombazane ayekho serious kwalento ayenza akayazi. Ngibe nakho lokho ngobani asifani guys. Kusi kunjalo ngikhumbule ngithi omakhelwane bayahla nini bayibona omakhelwane bahlangana ngamagama nekuseni. Sekukhona umsindo aduzwakala ebusuku bese kuyosanini sihlangane lapha estopini wemakhelwane uzweni ubalade bangumsindo ebusuku ememeza bekuyini labo makhelwane.
ngibambe lapho ngithi selobo sabakhona bakhona labo makhelwane. Ngisho esontweni lithi liphuma isonto ubone omama beqoqelana kwelinye ikhona. Hawu, siphumile nje inkonzo emakhaya. Hayi, awuze ngapha mbabani. Yabo sekuhlangene kanjani kuyahletshwa kancane. Kancane phela, kancane. Nami nginibiza lapho-ke. Usozani lapha? Sesiyibukile leya TV show, hayibo. Kanti lamakhosikazi lawo wegazi nenibona ashiye indaba amakhosikazi babhayini guys, ividiyo yami izobheda. Hey nami ngiyabonga kakhulu ngesupport yenu guys, thank you so much, bye.